Ngifuna ukukhuluma ngey'nhlobo ezimbili zabantu besifazane. Zabantu besifazane. Sinomedebe bese siphinde siba nabafazi. Ngifuna ukukhuluma nabantu besifazane si. Ekholweni kunomedebe bese bakhona nabafazi. Make sense. Get him in now. Unatemu unakhala. Ukhalinya besakwenya. Futhi unatemu unenkinga. Mathandazwa akathandazi yakhalaza. Kodwa umfazi ukhipha isililo. Unakhipha isililo. Uyasikhohlwa nokuthi ugqoke kanjani. Into angenza ngisekuleli bandla angilethanga ukuphikazana nomfundisi wami mfundisi uDladla ngaletha ukuthi uyaswalana uNkulunkulu khona ngoba kunabafazi abakhipha isililo. Umfazi ekhipha isililo kuphuma inyama ziphuma amathe phuma amasipili ubekayibheka siwali abonikika nalala isililo amadimona wakwazi ukusibamba emkhathini ayahluleka ukusibamba sithafoma nakamalilo. Isililo uthi noma uNkulunkulu edunyisa amakherubi namasarafime athekela ingiyeka akakhehle ngiyala kuphika khona isililo nasulile Nkosi ukhala kodwa Nkosi isililo. Kwake konakala kwa-Israyeli kwake konakala kwa-Israyeli kunenkinga kuthama sokonakele mfundisi wami kwa-Israyeli uMordecai wakhathazeka wabhala incwadi wayibhalela u-Esther wathi konakele u-Esther wathi lalala-ke ngizothatha intombi zami ngenyukeste yazo kangiye entabeni. U-Esteri wathi nameshadila nenkosi kodwa wahamba nayo imfihlo yokukhipha isililo. Wathi mayehla entabeni wahlefaka ihafula lenkazimulo wangena enkosi
emehlweni akho. Uma nje mina ngifumana umusa. Yakhela intombazane igqoke intasimulo. Yakhela igqoke umlilo. Yathi mangifumana umusa. Inkosi yami intombi. Inkosi yami intombi. Inkosi yami intombi. Hallelujah. Nana. Noma kukhona uhlobo. Noma tabahlulakayo kule nkonzo. Kodwa bakhona abantu abalula intonga. Bazosizakala. Ekameni likaJesu. Ncwadi yabaseKolose chapter 3. Ivesi elilodwa elesithathu. Lamagama nje amabili oqala wona kuphela bese siyathandaza. Oh Jesu. Ncwadi yabaseKolose chapter 3. Amagama nje lawa oqala amabili bese siyathandaza. Ngakho uma navusokanye noKristu. Amen baba ngiyaxolisa. Ngizocela nje if ubusa nje ungisho amagama lawa amabili oqala evesini lesithathu. Ngokuba nafa. Finish. Phinda futhi baba. Ngokuba nafa. Alibabathandaza. Baba wethana amandla onke ilizwi lakho leli. Baba wethu silalele lona silindele wena. Ngokuba nafa. Wale wasizwe isitumbu sikhuluma. Wale wasizwe isitumbu namahlukumeza siphendulela. Wale wasizwe isitumbu. Hallelujah. Wale wasizwe isitumbu silukulwa. Ngokuba nafa. Alikhuluma kusani. Kisela ndeyibuka abafana. Nami ngayibuka ngelinye ilanga. Khona lento ekuthiwa i-Terminator. Oh yes. Mfundisi wami kuthatha isitumbu sibekwe phansi kwetafula bese kuthatha ummese uyadatshulwa. Uma sesidatshuliwe kukhona into eyibhoni efakwayo ifakwa kule mzimba. Uma sebeyifakile bawuthunga umzimba. Uma sebawuthungile ibese iyayivukela lento abahlele bona. Ivuke lento. Ivuke lento ivuke. Ime ngenyawo. Uma isemile ngenyawo ibese iyahamba. Kale kathi hamba into engakanisa lento. Uma beyidubula ihleli kodwa iyasondela. Bayidubula ingahleli bese iyasondela. Yini kayenza sondele ngenkathi bayidubula basuka bengayibulali kodwa bayayilola. Iyasondela. Iyasondela. Into engakanisa lento ayihlulwa. Imufika lesiyaphela ayihlulwa kodwa iyadestroy. Iyasondela. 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 Hallelujah. Zothi wena kuseni kuzokwakhiwa ama-Terminator. Usathana sohluleka ukwabapha. Uma ukhona isipho ifika lasekhaya ungahlali kodwa sondela. Sondela. Njenge-Terminator sondela. Kukhona amandla Sathane. Sondela. Aleppo
ufuna